ngathi ngisemafini. Hayibo ivele ngikuyona. Yabo mathatha ngakini. Welcome Ningizimu Afrika, enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Ngiyanibingelela kumkhulu Gwabini lo le Indalo Media TV. Welcome to yet another exciting, another jam-packed episode ye Indalo Media TV. Nganza kwethu ngicela ni like, ni comment, ni subscribe. Ningalibali ukusubscribe, ni like and comment, si engageane kwi-comment section. I-comment section, I'm always stressing ukuthi it's actually our playground. It's where you and I get to interact kwi-comment section. So let us be productive and prolific kwi-comment section. Sikhulisane, sicathulisane. Iphinde ne-channel yethu ikhule, because the more you engage, the more you interact with the channel, the more you interact with umkhulu Gwabini, the more YouTube recognizes us as a productive channel. Ebese yakwazi ukuthi asinikeze ama-incentives afanele ukuthi siwathole. Nganza kwethu, without wasting any time, ngicela singeneni kuyona. Namhlanje nizokhumbula ukuthi sikwi-series yoku-unpack amaphupho, yokuhlaziya amaphupho ngendlela yakamkhulu Gwabini, angithi ngendlela yakamkhulu Gwabini. So siyaqhubeka namhlanje kanza kwethu. Namhlanje ngizokhuluma ngamaphupho amabili. Amaphupho amabili enziwa enjoy kakhulu. One, iphupho lokuphupha uthenga iperfume. Bazowathanda abantu abaningi ngoba ngenazi izinto zaka-romance niyazithanda kakhulu nabalandeli bendalo Media TV. Ukuphupha uthenga iperfume, kanza kwethi iphupho elijule kakhulu lelo, elijule kakhulu. Ukuphupha nje asike sithi umuntu uphuphe usesitolo, uyakhetha kuma perfume. Angithi nje mhlawumbe isiqholo, so kungaba ispray, kungaba i-cologne, kungaba i-deodorant. Angifuni ukuthi ngigxile kakhulu lapho, kodwa okusalayo isiqholo, amakha azokwenza ukuthi unuke kamnandi. Uma ngabe nganza kwethu ephupheni lakho uyakhetha noma uvela usuyithengile iperfume, usumuntu mhlawumbe oyoyikhokhela, noma uvela umuntu oseyikhokhelile oseyiphethe, kodwa iperfume specific. Yelo phupho enganza kwethi iphupho elihle kakhulu. Lapho usukutshengiswa ukuthi enkathini eseduze ezayo kuzoba khona umuntu ozohlangana naye, ebese niyachazana ku-develop lento esibizwa nge-romantic relationship. Uma ngabe uphupha uthenge iperfume, uthenga iperfume, isiqholo, lokho kusho ukuthi enkathini eseduze nje kakhulu ekuhambeni kwakho, mhlawumbe ungathi uye mall, uvesane kube khona lo muntu eniqondana naye nje, ebese wena ulo muntu njani uyamthanda, kube khona umuzwa wokumthanda, ebese wenza izaba zokuthi azi ngalendlela omenza feel ngayo, uapply ama tricks la wena wa-applyayo ke okushela, kodwa kusuke kuyinto i-initiative ezothathwa wena towards lo muntu ozobe unjani umbuke wachaza wamthanda. Ukuphupha lokho unjani uthenga iperfume, uyithenga wena iperfume, angithi. So iphupho elihle kakhulu nganza ukuthi kusuke sekufanele ubhekeke lapho. Kungenzeka lo muntu ozomthanda kube mhlawumbe umuntu ozombona kade uyozenzela i-shopping mhlawumbe emall, okanye kube umuntu ozohlangana naye mhlawumbe kwi-trip, mhlawumbe uya kwi-vacation, niyahamba niyi-group, la eniyakhona i-destination yenu, uzofika uhlangane nomuntu onjani ozofike wena umthande. And make wathatha wena i-initiative yokuzazisa, yokushela, loyo muntu usuke ngempela naye ezonjani ezokuqoma, noma nizogcina ningenile naye ebudlelwaneni, angithi. Ukuphupha uthenga iperfume lokho.
Ebese-ke ngenza kwethu kuphinde kube khona futhi iphupho eliyifakayo iperfume. Kepha-ke lithe ukuhluka kancane ngoba la uzophupha amakha. Kukhona ukuphupha mhlawumbe usesitolo esidayisa ama-perfume, mhlawumbe uwabone noma ungawaboni. Kodwa uphuphe uzwa amakha engathithi une-perfume entsha oyigqokile, engathithi une-perfume entsha oyigcobile. Noma okanye i-environment lo osuke uyiphupha kuyona, uzwe amakha, iphunga elimnandi lamakha. Lelo phupho-ke ngenza kwethu lisasho imessage isafana, kodwa ama-details azohluka kancane. Lelo phupho selisho ukuthini na? Selisho ukuthi kunomuntu who is secretly crushing on you. Kunomuntu okuthandayo nje, okukhonzile nje. Mhlampe nabangani bakhe uke akukhulume kahle athi yazi lo mfana okanye yazi lentokazi ayivi ngichaza. Uyazi nje ngizayidonsela amandla, ngizafuna ukuthi ngizazise kuyona. That is why uphupha uzwa iphunga le-perfume, uzwa iphunga lesiqholo esithize noma uzizwa wena unuka isiqholo esithize. Kukhona lo muntu okukhuluma kahle futhi ekukhulumeni kahle kwakhe ukukhulumela ezintweni zani zokuthandana. Uyakufisa umuntu ngathini afisa ukungena ebudlelwaneni obusha nawe. Loyo muntu njengoba uphupha uzwa iphunga kuphela uyacasha. That is why uzwa iphunga kuphela ephupheni, ungamboni, ungayiboni mhlambe neperfume ngqo. Ingoba noma ekwenza lokho kodwa ukwenza ngasese. Niyangizwa ngenza kwethu. Ngeke ngasho ngathi njengoba siqala lolu chungechunge nje loku-unpack amaphupho, unpack amaphupho, le game yo-interpret amaphupho ngizoyithatha nje ngiyibeke up a notch, ngiyibeke kwenye ilevel engakazi izibe kuyona. So njengoba ngihlale ngisho umuntu oseyilandelile channel esikhathi eside uyangazi ukuthi bengiloke ngikusho ngikuveza ukuthi enene ngumuntu mina okhule ephupha izinto eziningi ngizifunde ngiphupha. I think from as early as 10 years bese ngumuntu mina ophupha avuka exoxa into ehlangene nje yephupho alixoxe nje liphelele. So ngiloki ngihlupha ngazi ngakhula up until now ngisawumuntu onjani ophupha ngendlela ongakazi uzuyibone. Kodwa ke lokho sengeke ngakuchaza kwamanye ama video esesiwenzile ngaphambilini. So awuliqapheleke lelo phupho ngenza kwethu libaluleke kakhulu ukuphupha uzwani amakha. Kukhona umuntu onjani okuthandayo ngasese oseyinhlelweni zoku-approacha azokwazisa ngendlela afila ngayo ngawe, kodwa kusayizinto lezo azikhuluma kuphi ecasheni. Mangithi ecasheni izinto esayikhuluma ebantwini azwana nabo abasemaceleni kwakho, ngaba abangani, ama-colleagues, ihlobo. Kwesinye isikhathi futhi kungaba ukuthi lezi inkulumo useke wazikhuluma ebanganini bakho abakakwazisi kepha. Ingakho kona uzothi mawulela uphuphe uzwa iphunga, iqabunga, iphunga elimnandi, amakha amnandi. Ingoba kukhona lesi sithandwa sakho onazo esiyothi mase sesiqhamuka futhi nawe usithande. Ngaleyo ndlela, ngaleyo approach nje ayobe isebenzisile ukuthi mhlambe akushele noma azazise, kodwa uyofike nithandane. Ukuthi niyothandana isikhathi esingakanani ke, that is a different topic altogether. Esesingayenzela enye video ehlukile futhi leyo ukuthi I think mhlambe sekungifikela manje lokho ukuthi kuseyofanele kufike isigaba la esofundisana khona ukuthi uyazi kanjani i-relationship ezolasta ne-relationship esikhashana. Ngiyokutshela mina njengomkhulu Gwabini oseke wambulelwa ey'ntweni ey'ningi ngokwamaphupho. Yeah, so ngenza kwethu ngiyathemba ukuthi nifundile-ke nawabamba lamaphupho engiwashilo because abaluleke kakhulu amaphupho nje perfume. Uma ngabe uyikhethela iperfume esitolo kusuke kuwena uzothi empilweni yakho la usuke uphapheme khona ungalele, kuzoba khona umuntu maduzane ozohlangana naye akuchaze ebese uyazazisa kuyena aphinde naye achazeke ningene ebudlelwaneni.
That is why kuwena ephupheni osuke uyikhethela esitolo iperfume oyifunayo. Kusho ukuthi nasempilweni kuzobe kuwumuntu onjani ozikhethele wena, uzobe umkhethe eningini. Bebaningi abantu kodwa kuzoba khona lo yedwa ozombona ebese uyamthanda, ebese uyazazisa kuyena, ebese kuyaqala ubudlelwane ngaleyo ndlela. Kungaba umuntu enisebenza naye, iyenzeka leyo nto asivume nje, noma mhlambe kuyinto ebuyibe ebuhlungu mawukhuluma ngayo. Ama colleagues kuyenzeka emsebenzini abantu kube khona le fling eyenzakalayo, kube khona le mizwa edevelopayo abantu bathandane. Kwesinye isikhathi futhi kungaba umuntu mhlawumbe wala iniqashe khona, okanye kube umakhelwane wakakho. Kwesinye isikhathi kube nje umuntu enizohlangana naye kwi-social media, kepha kuzobe kuwena uthathe initiative yokuthi wenze njani, umconvince, umtshele istory sakho, ebese naye eyakulokhunja lo muntu ebese iyakwamkela nithandane. Usuke uphupha uthenga iperfume especific ephupheni. Kepha mangabe kuyiphunga nganza kwethu, ngifuna singayiphambanisi lezi incazelo. Kepha mangabe kuyiphunga, uphupha nje iphunga lamakha, noma uziphupha wena unuka kamnandi, kusuke lapho kushiwo ukuthi kunomuntu manje osacashile kodwa okuthandayo, futhi enkathini ezayo, ey'nsukwini nje, emasontweni nje azayo, lo muntu lo uzogcina ibhadlakile indaba, izogcina iphumile indaba, ezazisile kuwena. Umuntu nje osakuthanda kodwa okufihlelayo, kodwa abantu abathize sebeyazi ngoba sekuyindaba exoxwayo. So umoya usuyavunguza, umoya wothando, ukuthi lo muntu unothando lakho and uyakudinga. So umoya uyavunguza, ingakho-ke uzophupha uzwa amakha ephupheni, uzwa amakha ahlukahlukene, oyingakumbi uzophupha uzizwa wena ukuthi ngathithi kukhona isiqholo esithizo sifakile. Nganza kwethu, this is Umkhulu Gwabini, le Indalo Media TV. Asisupportane, silike, subscribe kona wonke ama-channel, ama-video esiwenzayo. Ngicela sibonane ephupheni elandelayo. Iphupho elandelayo-ke lizonyakazisa kakhulu nganza kwethu and nizolijabulela kakhulu. Ngicela wenze sure ukuthi uyayihitha le notification bell ukuze mangabe isifika ivideo entsha uYouTube anazise nganza kwethu. This is Indalo Media. Ngithi nje mina Khumu okwanamhlanje.